Sanibonani bangani bami, ngiyanibingelela futhi uMamG lo onibingelelayo. Sengifikile-ke nezindaba zikaMamG. Sondela-ke mngane wami uzozethamela-ke izindaba. Indaba yethu yanamhlanje ikhuluma ngempikiswano yomoya nelanga. Kusebusika, umoya nelanga bayaphikisana. Umoya uthi, welanga nginamandla kunawe, nginamandla ngangokuthi ngingaphephetha kuwe izihlahla. Hhayi, liphendule nelanga, imina enginamandla amakhulu kunawe, ngingashisa ihlathi lonke ngomlilo. Umoya besethi, mina ngingathatha umlilo wakho lowo ngiwuphephethe uye ezweni lonke kushabalale yonke into lapho udlula khona. Besaphikisana isikhathi eside, kwafika indoda igqoke izingubo ezifudumele zasebusika, yayigqoke ibhantshi elikhulu elifudumele. Hhayi, ake siyeke ukwanda ngomlomo, ake sibone ukuthi ngubani onamandla kunomunye. Yimina engasusa ibhantshi kule ndoda, ozokwazi ukulisusa nguye-ke onqobile, kusho umoya. Hhayi-ke ilanga lathi hhayi kulungile-ke awuqale wena-ke moya. Waqala-ke umoya wavunguza wajikeleza indoda ngenkathi ihamba. Yaqala indoda ukuqhaqhazela ngenkathi umoya uyidudula uyisa le nale. Yayisondeza kakhulu ibhantshi layo emzimbeni izivikela. Umoya waphephetha kakhulu kwaba lukhuni ukuthi indoda iqhubeke nokuhamba. Umoya waphephetha kakhulu kwaze kwashunqa izintuli bangani bami. Namakhasi ezihlahla aphephetheka kakhulu, kwaphephetheka ngisho isigqoko sendoda. Lokhu kwayenza indoda ibophisise zonke izinkinobho zebhantshi layo. Waphephetha ngamandla umoya, waphephetha ngamandla umoya, waphephetha kakhulu kwaze kwaba imigqomo kadoti namabhentshi. Kodwa konke lokho kwenza indoda ibambelele ebhantshini layo ilivalisise. Umoya waze waphephethwa ngamandla, wahluleka-ke manje ukuphefumula ngenxa yokukhathala. Awuzange usaqhubeka umoya nokuphephetha. Sekungawe-ke manje langa, hhayi-ke zimisele-ke impela, kusho umoya. Hhayi-ke ilanga laqhamuka emva kwamafu, lakhanya kahle nje likhipha imisebe efudumele. Kwafudumala umoya nenhlabathi, kwancibilika nesithwathwa, kwaphela ukuqhaqhazela endodeni. Yajabula uma izwa umzimba wayo ufudumala. Ilanga lakhanya kakhulu lafudumala futhi laya ngokushisa kakhulu. Indoda yathi ukuxegisa uthayi nenkinobho zebhantshi layo. Imisebe yelanga yaya ngokuya ifudumala, ilanga lashisa lakhipha umkhovu etsheni bangani bami. Masinya indoda yalikhumula ibhantshi. Indoda yazwela ukushisa okunamandla, yakhumula ibhantshi layo yalitshatha ehlombe yahamba ngokukhululeka. Yezwa inokukhululeka okukhulu, ijabuliswa nemfudumalo yemisebe yelanga. Iphela lapho-ke bangani bami indaba yethu yanamhlanje yempikiswano yomoya nelanga. Siyalibona ilanga linqoba. Indaba yethu-ke ishicilelwe abashicileli nabalobi bezincwadi abalobela ibanga lesithathu. Niqhubeke-ke bangani bami nokulalela izindaba zikaMamG. Ngiyathemba futhi ukuthi nangokuzayo. Nizozithokozela izindaba enizixoxelwa nguMaM-J. Ngithokoze kakhulu-ke ukuthi nizethameli, nisale kahle.